Izibongo zokhozi FM olumaphikophiko. Isibhabhanyona esishama phiko phezulu kweGolden eTheku. Inyoni endizele emafini kumkhathi wajama zonke izwe zakhothama. Ukhozi olunjengengudude phakuzisa amaphiko kwaqovumula izulu. Sizwile iqhewula ngezulu kaKE Masinga phansi eintabeni zaseBhodwe. Yaphinde yabubula ngezulu kaBhodloza Nzimande elingenamkhawulo. Ishashalazi zeligida amatshitshi namajongosi. Lagido Lady D, lagido DT Ngwenya. Laphinde lagiya amaciko agiya ngombhobho njengesikhwili. Ngisho izingcwethi ogcabale embathathu manyathela no Kansas City Mchunu umfana omuhle nabonke abafana bakhona emhlabeni. Ndizanyoni emaphikophiko, ndizanyoni yesizwe ujubalale umhlaba wonke. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe uMini Yakhuba imbongikazi. Hola wethu siyabingelela ke ekhaya la ukhona ubukele kamnandi uKhozi FM TV utshathelo kanye no Sel Beyonce ukuphela 3 to 6 Monday to Friday woza nabangani bakho iyodwa kuphela into esicelayo kuwena ukuthi uze nabangani bakho njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu phakathi kwawo u3 to 6 coming to a fast paced world la khona sikubeka at the edge of your seat sikunike edutainment infotainment kumnandi ngendlela esimangaliso we driving you home Monday to Friday sikuthandani. Sanibonani siyanamukela kwesinye isiqephu seUkhozi FM TV. Gama lami nguNelisacele. Namhlanje ngithe usiya akathatha ibreak achile ngiyamphumuza ngifuna ukuyihlalela nama girls ami noma ke ugirl wami ngoba usihambela yedwa namhlanje. Sithi soft life sithanda izinto ezimnandi. Namhlanje sibheka ezokuvakasha. Isihambeli sami umuntu okwazi ukuthi akuhlelele itrip yakho, akutholele ipackage, ukwazi ukuthi ngifuna ukulula inyawo, ngifuna ukuyoshaya umoya endaweni ethile. Khona namhlanje uSimangele wakamemela, uSimangele uvela laphana kwimbali tours. Usimangele siswami ngikubingelele ngikwamkele. Ngiyabonga kakhulu siswami. Simangele angivele ngiqalelana kwambali tours. Sichazele inkampani yakho. Okay, ngibingelele ababukele emakhaya. Igama uSimangele wakamemela njengoba sesele sengithulile. The founder and director yekwambali tours. Senzani ke thina mangabe umuntu ethi kwambali tours. What we do mangabe ufuna nje ezokuvakasha nezokuncebeleka uthinta thina mangabe ufuna uzokuvakasha siyakupackagela iholiday package yakho from transportation, accommodation, entertainment and meals. Wena okwakho nje ukuthi usichazele ukuthi nje ufisa ukuthatha iholiday, ubufisa ukuthatha iholiday elikanjani, ufisa ukuvakashela endaweni ekanjani and then usho nebudget yakho sikwazi ukupackagela ipackage ezosutha nebudget yakho. Igama lakho uSimangele but inkampani yakho ukwambali tours. Ngixoxele ngalokho. Okay. I'm Simangele. Umbali is my late mother's name. Ngumntwana owashonelwa abazali at such a very young age. Ngakhuliswa ugogwami. Gogwami happens to be a domestic worker. Esebenzela angazi noma ngeke ngilimention igama lendawo esebenzela but umlungu ayemsebenzela happens to own enye i-holiday apartment la eSouth Beach. So mangabe ugogo ekhulisa nabantwana abancane kangaka bengasanabazali, lo mlungu then decided ukuthi okay akangene athi take over alekelele ugogo wami. So uye wangisiza ukuthi ngikwazi ukufunda, ngangifundisa nasesikoleni. At the same time wanginikeza a part-time job. I used to work as a receptionist part-time. Ngiya-attenda ngapha then after school ngiyasebenza ngapha. So mangisebenza la remember ukubona uma ufika evarsity inkathi ukuchoose course ungayazi ukuthi course ngizokwenzani after that. So nami I'm one of those people abakhetha nje i-degree ababengazi nokuthi mangiphuma la ngizosebenza ngenzeni. So mangila I was exposed to ama-tourist. Bear in mind abantu abasuke beza la eThekwini, abantu are not from eThekwini, they from other provinces. So when they hear abazi ukuthi iziphi indawo abangazivakashela. So mabejwayele ukuza la reception befuna ukwazi ukuthi hey sisi ngasiza ngani, ngifuna ngiphi indawo engayivakashela la eThekwini. During my spare time ngangivele ngidecide nje ukuthi ngihambe nabo. Ngiyabasonisa ngapha nangapha. So one day umlungu lo ngizothi ngifana nothiwa ngi-adopt athi uyabuza nje ukuthi kwenzakalani ngempilo yami and then ngimtshela ukuthi this is what I'm doing. If I'm not doing anything, if I'm not at school, if I'm not at work, I'm doing this. Ngihamba nabantu ngibakhombisa nje ngiba-explorisha iTheku. So aqhamuka lapho-ke ne-business idea because uyena wangivula amehlo ukuthi you know what, this is actually business. And igap esengiyinothisile ngawe ngehotela lami is that asinawo umuntu ongaba i-in-house to operator yethu ongathi ama-guest ethu mayifikile la
akwazi ukuthi awasize ukuthi awa-explore abakwazi uku-explora iTheku. So the rest is history. Yaqala kanjalo ngase ngidecide ukuthi ngiyiname after my late mother. Uma wami uMbali. So this is why kuthiwa iKwaMbali Tours. I'm sure u-proud ngawe la ekhona uyayiqhenya ngenye indlela. Why tourism? Mhlawumbe khona ozibuzayo ukuthi yebo ngiyayibona lento oyishoyo kodwa i-luxury sikuphi isidingo sokuthi ngaze ngichithe imali ngihambe zonke lezi zindawo ngenze zonke lezi zinto mhlawumbe ngahlala ekhaya ngidlela imali yami ngithenga izinto. Mangena la kule industry ngikhumbula ngisaqala even ekhaya, you know, emakhaya abakholelwa ukuthi ungavele uqhamuka usuqala ibhizinisi, bazi ukuthi abantu abamhlophe abanamabhizinisi. So njengoba ngiqale leli bhizinisi kanje sikhule sazi ukuthi lezi zinto zokutravela ezabantu abamhlophe nje ususho manje uthi i-luxury. I'm here to teach people ukuthi ukutravela it's not for abantu abamhlophe, 1. 2, akusho ukuthi mangabe usuncebele ukutravela usuke usunemali. You have to travel ukuze uphume kwi-comfort zone yakho. Awukwazi ukuthi ukhulele eNanda uzalele eNanda ufunde i-environment yaseNanda kuphela. Ukuphuma utravel uye kwelinye izwe kuyakusiza nawe ukuthi uphume 1 kwi-comfort zone yakho, 2 ukwazi ukufunda ngamanye ama-culture, ukwazi ukufunda ukuthi kwezinye indawo kudliwa kanjani. Ngisho usekhaya uyiphekela, uma upheka i-butternut yakho indlela oyipheka ngayo, uma uqala uthi uyaphuma uya kwenye indawo uyezwa ukuthi hawu ngidla i-butternut but indlela ephekwe ngayo nendlela eyenziwe ngayo ayifani. So kuyakusiza nje nangalokho. And also you get to make abangani even nakwezinye indawo, ungapheleli nje like kuphela eNanda, but i-travel isiza lapho ukuthi ukwazi ukufunda about amanye ama-culture nendlela abanye abantu abaphila ngayo, nokwazi nje ukuphuma ngelinye ilanga uwazi ukuthi awugcini kuleli kamero lakho kuphela kodwa Ubona umhlaba, ubona izinto. ubona izinto ujabulise okugcina ujabulise umzimba osebenzayo. We work very hard guys, and ade ngikhuluma kwenye interview ukuthi umuntu uma esebenza ikakhulukazi mase kufanele akhokhe ama-bills akhe, akhokhele imoto, akhokhele indlu, akhokhele ini, akakhohlwe umasingcwabisane. So kuba ngathi manje usebenzela igodi noma ithuna, engathi kwi-budget yakho ungakwazi nakhona ukuthi okay ake ngifake lo 250 kwi-travel stockvel ngoba makuphela unyaka ngiyafuna ukuyototosa lo mzimba osebenzayo. Ngiyayithanda indlela obeke ngayo. Ngixoxeleke usuphumaphi wayaphi? Okay. I'm still new kwi-travel industry, so asakahambi ngaleyo ndlela kodwa ke sesihambile ngoba phela ibhizinisi kuyasiphoqa ukuthi sifunde. Indawo esengivasha, I mean we still doing ama-domestic travel. Mangithi ama-domestic travel ngoba I'm still new kwi-industry, angikwazi uvele ngiqhamuke ngithi ngifika sengiyofunda about amanye ama-country or other provinces nani. Since ngumuntu osala e-KZN sisa-explora indawo ese-KZN first, ngoba mangabe ngiphuma ngiya kwenye indawo nalapho mina as ngiya njengomuntu otravelayo kodwa I'm also going there for business. So kufanele ngikwazi ukuthatha umuntu wakuleyo ndawo ngimlethe ngapha e-KZN, and uma ngibuza nge-KZN I must be able ukumtshela ngikwazi ukulidayisa iTheku. So indawo esike sayivakashela, we've been to Jozini, we've been to Oribi, we've been to ade ngisanda kukhuluma nawe ngisanda kufika iShayamanzi houseboat. Ngiyafisa futhi ngelanga mangabe ngithiwa ngiya-invite ngiyonithatha ni-explore leyo ndawo, ningabe seningibambela lokho. Yes. Sazi ukuthi mawula ufuna uku-experience i-boat, sazi ukuthi i-MSC ofanele uzwe uye-experience yona, kanti uyishiya la i-boat e-affordable khona la e-KZN esejozini. I-boat nayo yonke njengoba usuke ubona i-MSC kune-bar, kune-jacuzzi, there is everything, yindlu nje kahle kahle. Kodwa futhi at the same time uthi uvaleleke kuyona le ndlu esemanzini, you also get to explore yona leyo ndawo. I-game drive nje kade ngiyibekile, uthi uhleli ngaphakathi kodwa ubushaya sa game drive ubone iy'lwane, imvelo. If umuntu othanda-ke ezemvelo, mina you will also notice kwama-packages ami engiye ngiwadayisa, ngiyathanda nje ukudayisa imvelo ikakhulukazi, and also indawo ozokwazi ukuthi at the same time ungathi mawufika, which is i-mistake abantu abayenzayo kakhulu, umuntu kathi we going on holidays nabangani bami, mase bebhukhile i-accommodation
bayenza ibrayi yabo, they sorted. Bayafika, they check in, bayadla, kuphelela la. Lapho-ke iphutha osulenzayo awusa-explore indawo. Kanti you need to look around iyona leyo ndawo ubheke kuyona ukuthi okay yini ekhona, what are the activities akhona la. That in that way you also learning about le ndawo le ongakuyona lo ivakashele. Ungasitsheli ngokuthi ulale kuphela kulelo hotela kwaphela kanjalo. Yes, you also need to experience ihotela out of i-comfort zone yakho empushiye umbhede wakho nekumbi lakho weza la, but also uyifunde indawo yala uvakashele khona, even nale yangakini osuke uvakashele kuyona. Yazi mhlambe sishaya ulwazi lokuthi asazi ukuthi ikhona lezi ezinye iy'ndawo sijwayelele ezekukhulunywa ngazo kakhulu ebese sonke sifuna ukujaha zona. Sichazeleke umuntu ufuna ukuhamba kodwa akazi ukuthi ngingayaphi kodwa ngifuna le experience ya 5 star. Yini eyenza i-trip ibe u-5 star? Yini eyenza mhlambe ibe u-1 star? Iziphi izinto ey'beka ukuhamba emazingeni ahlukahlukene? Siqale kule ye-5 star and ngizokhuluma nge-experience engibhekane nayo mangabe ngenzela umuntu i-package asuke efuna i-5 star kuyo. One, umuntu osuke efuna i-5 star ngithi umuntu osuke efuna ukuyo-relaxa. Like I said, we work very hard and awuyifuni le hustle lokuthi ngithi uthi uyatravela kodwa futhi uqale phansi umise iy'timela, umise iteksi, umise ini ukuze ufike lapho. So a 5 star experience package mangabe ngiyi-package is from your transportation. One, mangabe i-5 star it's actually luxury. Luxury ngesizulu ngilahlekela igama layo ukuthi yini. Kodwa it's actually luxury. So from your transportation, mangithi luxury also I need to find out ukuthi why are you traveling? Mhlampe ufuna ukutravela uye Cape Town because kune jazz. Makune event thizena I also need to arrange i-transport esuitha lo event. Mhlampe mawubuza la eThekwini zeli Durban July, your transportation ngiyazi fanele kube i-transport ozothi mawufika nawe wenza i-grand entrance. Mhlampe your limo, your sedan i-luxury, your Mercedes nani. Abantu abasebenzile i-luxury. Ayakuzwa. Phela fanele usebenze vele cha. Yabo ukuze uphile i-soft life. And then sengishilo ukuthi from your transportation so kufanele siqale lapho sazi ukuthi umuntu le event noma le occasion oyihambela imayelana nani, then arrange le transport esuitha lolu hambo lakho oluhambayo. Then from your accommodation, like I said, umuntu osebenzile uphuma kosebenza ufuna ukuzorelax. So i-accommodation akufanele kube indawo la ozothi noma ufike uqale phansi uyidushela ama-suitcase. I-5 star uthi ufika nje kunophotha abakhona abakuhlangabezayo. Noma ufika ngisho i-reception yakhona i-friendly, ngisho isikhiye akubi lezi ikhiye lezi ovula ngaso ucapha sasendlini yakho, kube lezi digital lezi engaloku zikwenza uloku uphutha more effort ukuze ukwazi ukungena noma wenze ini. Kuye ngisho even i-room osukulele kuyona, the lighting, the bedding, ilineni yakhona, ngisho ukhothini wayo ilineni osukulele ngayo i-luxury. Ngobani usebenze kanzima, ufuna ukuphuma lapha egumbini lakho lala kulo, ufuna ukuphumula kahle kahle. So yonke into wena ufuna ukutatamiswa, isitatamiswa kahle kahle mangabe usushaya le luxury experience osuke sishaya. Even nokudla kwakhona okudlayo kwalapha kuhlukile. Mawuyi-5 star even ama-drinks osuke uwaphuza. Khona omunye i-client lami lalifuna ngilenzele i-package, so ngiyambona lo muntu uthi usebenzile so ngifuna umnikeza the best. Mangithi 5 star athi hayi mina ngifuna ubhiya. So even with ama-drinks endaweni ekanjalo bayayiselecta even ama-wine list abo. They don't just offer any drinks because it's fine dining. Even the food nokudla kwakhona kuba ini lesizulu ngesingisi i-gourmet, kuba ama-gourmet meals. Nani awuveli ufice la mawuyi-5 star awuthi uthi uphuma futhi fanele uphinde ucabanga ukuthi ngizodlani. Fanele ngiphinde ngiyobona ukuthi ngizoyiphekelani yonke into. Ufice o-chef. Uyabo bakushayela o-signature meal abo ntontoni. Yini mawufika erumini awuloke ufanele ukustress bangabe uzothatha a 5 star experience ukuthi okay fanele ngiphathe ngisho i-gown yami le enama-crunchies engilala ngayo. Cha, ngoba usuyophila manje 5 star uyakushiya nje okwakho ukukhathele uzokufica phambili. Even the bar you don't have to worry ukuthi
yini engizofike ngini-bleach kuthenge uthola your minibar in-loaded nani yonke into ila. And then with the activities ngihlezi ngizama njalo uma ngenza i-package ukuthi njengoba kade ngishilo ukuthi angigcini kwi-accommodation kuphela. And khona umuntu okafuna i-accommodation kuphela ngiye ngizame by all means ukuthi okay at least thatha into eyodwa i-activity eyodwa ozofike uyi-explore. Then uma ufuna your 5-star, even the activities akhona a 5-star, leya nto ifuna abantu ama-activities akhona golf kanje into engakhathazi, into engadingi lokhu usweat. Ufica your spa khona la ku-provided kuyona le 5-star. Meanwhile mangabe sizoyicomparisha ne-4-star, ku-4-star uyakuthola konke lokhu kodwa futhi awukutholi kona konke. Angazi noma khona izinto engekho. khona izinto engekho Yeah. like your Uphotha maybe? your porters awubatholi khona. Uthola ukuthi ke kwamanye even ama 3 stars they only provide your breakfast. Mhlambe wena kuya ngebudget yakho angithi wena uyabona ukuthi okay 5-star ngakafika kuyona manje, okay let me go for a 3-star. Okay 3-star they provide me with the breakfast and then i-dinner it's optional ukuthi ngiye restaurant yakhona noma mhlambe khona i-self catering tontoni yokuthi ngikwazi ukuthi ngiyi-prepare. Then nakhona awuyitholi le ama-gown lawo engiqeda kwabala uyayiphathela nje wena ingangisho ukuthi I'm also here to Make sure ukuthi 5-star. Yes. Not only 5-star but also to make i-travel affordable. Singayithathi siyibuke ukuthi into yabantu abamhlophe noma eyosibanibani noma umuntu onemali. Ngebudget yakho nje uyakwazi ukuthi uphume out even uye i-guest house. I-guest house yona ayakhiwe njengehotela kusuke usuke uphumile ekhaya kodwa futhi usuke usendaweni noma i-environment ezothi ayicishe ifane nasekhaya kodwa ulele kwenye indawo angithi. Lana-ke awutholi-ke yonke into njengoba kade sibala uyayiphekela, uyayiphathela mhlampe ne-luggage ne-TV mhlampe fanele usuke ubuyele uyichofela kodwa you are still on a getaway. Useholidini Useholidini, uphumule, phumuza umzimba. urelax. Umzimba nje the minute ulalisa kwelinye ishidi noma komunye umbhede Uyaphumula. uyaphumula. Ngikwi-vacation nje mangiyaka kamakhelwane. Yes, engakhokheli. Ngempela usuke ukuyona kodwa ngokwangempela. Yabo, ayidingi i-vacation guys. Ayidingi ukuthi fanele uze uthathe ugibele isitimela uthi ngikwi-vacation. Like I said mina ngwaseNanda. Mawuthatha ukubheka iNanda, the development elapha kuleya ndawo manje it's so amazing. Uthola abantu abasuka overseas bavakashela khona ngobani babonile lobuhle thina singamboni. Thina sishawa ukuthi ngoba ingakithi la ingasekhaya eKaslami sivaleka kanjalo kamehlo ngoba asiboni lobuhle obula. There are 5-star hotels manje kuleya ndawo. Yeka ke wona kuphela. Then there's also activities. Like I said, if you're traveling you're also learning. So ngiyayithanda kakhulu iNanda ngoba even the activities noma ama-tourist attractions ongavakashela khona, you having fun at the same time you also learning about your history ngoba we have Mahatma Gandhi settlement where you're learning about the history kaMagandhi. And then when you go up Snohlange Institute la esazikhona ukuthi on the 27th of April 1994 Nelson Mandela wakhasta khona ivote yakhe. Khona abantu abayela nje ukuthi ngiye la uNelson Mandela akhasta khona ivote yakhe ngiyoshutha ne-statue sakhe ngithinte le bhokisi afaka kulona ivote yakhe. And ngisho umntwana omncane ngisho efunda esikoleni ngale history lapho kodwa khona abantu abama-visual beings. Mina ngiyi-visual being isidalo sami. Uyayifunda into kodwa uyikhumbula more uma usuyibona. Yabo kulula ukuyichaza uma ngabe usuyibonile. So kusizana kanjalo sengisho ukuthi nawe ukuphuma uya kamakhelwane njengoba usho ukuthi kusayiyona futhi yabo yeah. Ngiyayithanda leyo ngoba siyacabanga ukuthi singabantu sidinga ukuya kude sigibela amabhanoyi siye endaweni ezikude ukuze sikwazi ukuphila i-soft life kanti siyakwazi nokuvakasha eindaweni ezikhona ngakuthina. Yikho ukuthi kuwela kulokho kade ngisho ukuthi mhlamba amehlo ethu awavulelekile ezintweni ezikhona la eNingizimu Afrika. Masibuya lana sokhuluma ngendaba yemali ngoba akhanjwa mahala. Siyabuya.
Malabo Nonhlanhla Rosary wakabuthelezi Rosary lima Renshas angihambi ngedwa ngihamba no DJ Sigomeza. Hi Siphombata DJ Sigomeza njengoba seshela umroza sikhona kuKhozi FM Vuka Africa Breakfast Show. #Ukhozi FM VABS iyona ndlela oxhumana ngayo nathi la sithi ezweni sakhile sikhuluma ngezinto ezithinta ezomnotho ezithinta iphakethe lakho. Akucini lapha Mroza sobe sekulethela ke konke lokhu ngolimi lwakho sitholana kanjani ulandele zonke izinto esizishoyo usebenzise #yethu yodumo @ukhozi FM VABS. Indaba esikhulumela phekwayo indaba yezokuhamba lana kuKhozi FM TV ngihleli noSimangele wakamemela uyena okuhlelelayo uhambo lwakho ukuthi lube sharp lube relaxed lube right siswami kade sikhuluma ngezimali ngifisa ukuza lana kuba lula kakhulu ukuthi mangihamba nabayi group sikwazi ukuhlanganisela mangihamba ngedwa kanjalo ngifisa nje sikhulume kafushane ngomehluko phakathi kwezinhlelo engena kuzona uma ngihamba ngedwa nenhlelo engena kuzona mhlambe ngilekelela wena njengomuntu owumhleli ngihamba nabanye abantu siyiqembu. La ngena khona ke mina ngilekelela khona ukubona ukuthi nithi nabangani manihleli plan ukuthi nizoye eCape Town nibe igroup of 10 ngosuku oluthize nithi mhla ka9 August eCape Town. By the time ifika mhla ka9 already 5 people abasayi lapho ugcine mhlawumbe ususele usuwedwa manje ke thina la singena khona ukuthi awungavinjwa ukuthi awunabo abantu ozohamba nabo ngenxa yokuthi sebevele bakushiya kanjalo abangani bakho. That is why siba nama packages wade ngisho ukuthi it's cheaper mozohamba into groups. Mangiba nalama packages lawo engisuke ngikwenza asuke include yonke into kodwa futhi iprice yakhona it's for individuals. You make friends phambili into eyenza ibe cheaper ingoba futhi you must also be willing to share a room ngoba mangabe uzothi travela wedwa it's more expensive more travela wedwa ngoba ama accommodation awabali per head akutshela ukuthi imali yale room imali engaka. Iyona ke into evele siyenze engathi manje ipackage yakho noma i-travel cost yakho asiyabiza. Meanwhile mangabe uzothenga lama package suke sikudayisela wona one uyazi ukuthi awuvinjwa ukuthi fanele kube nemali eningi yokuthi travel. Two awuvinjwa ukuthi anginayo umuntu engizohamba naye ngoba vele uzofica abantu abaqhamuka endaweni eziningi abazofuna uzojabula ngalolu suku lolu sima ayenze ngayo ipackage ngayo le weekend away ayenzile. Thina kuphela i-pick up point edifa ngoba awuyike asibe sithi kuthatha kini noma kwakho but kuba ne-pick up point la sihlanganela khona. Yazi ngabe senza iphutha uma singakhulumi ngezokuphepha indaba enkulu kakhulu ikakhulukazi kuthina abantu besifazane kwesinye isikhathi ufuna ukuzihambela wedwa nje ukushaya umoya ungastress umuntu kwesinye isikhathi nabangani izinto eziphathelene nokuphepha ekumele sikhumbule uma sihlela uhambo. If uyi-solo traveler ufuna khona omunye umuntu okathi ufuna ukuyodistressa ngishaya umoya ngedwa izinto kuqala efanele uyibheke kakhulukazi if ukutravela kwakho wedwa ungayidingi service yami mhlambe mina yami service ukuthi ngikubhukhele kuphela bese uthi the rest ngizoyibonela. One nami as a tour operator ngiyalisiza icustomer ukuthi siyi-check eqala the environment oyakuyona. One lento nesizathu sakho sokutravela njengoba ngisho ukuthi omunye usuke efuna ukuyopholisa ekhanda uthola ukuthi ufikele nje la ukuzolala and then mhlambe kusasa afuna ukuthatha i-walk just to explore indawo. Mawuyi-solo traveler it's more safer mawuzovakashela indawo engathi engasizona amalokishi for safety purposes engathi ungavakashela indawo ekanjalo. Two sibe sesikusizile noma nawe uma ngabe ungayidinga service kasima ubusuyenzile research even if i-research yakho ungayenza kanjani ngisho ihotela osuthi usportile noma i-accommodation osuke uyisebenzisa buza phela ukuthi yini eseduze nale ndawo engikuyona izitolo indawo ze-entertainment banayo yini mhlambe in-house tour operator engamsiza banayo yini in-house tour guide engahamba kwanawe if you are driving ezokufundisa. Kumnandi nje mohamba uzotravela ungabe ukuthi uyadlula usuyakhomba ukuthi nayi Moses Mabhida tour guide ngena lapho yona ikwazi ukukusiza ukuthi i-history yala yayiqale kanjani yenzeka kanjani yonke lonto leyo. So buza kuqala if uyi-solo traveler ukuthi
ukhona yini umuntu ongakusiza ngalezo zinto, noma ungadinga isizo vele ufuna ukuyo-unwind-a, bheka phela ukuthi indawo iphephe kangakanani, iy'ndawo zezinto mhlampe zokuthola ngisho into zokudla zisondelene kangakanani nendawo okuyona. Ngizosase ngiwuphosa lo mbuzo. Ngiyahamba isuitcase lami yinto engayishiyi. Awushiyi into zokugeza. Awena If namahhotela uphuma- kuneshampoo nensipho. No, if uphuma out of ilo awuyishiyi i-passport yakho futhi, please awuyishiyi. Angaba sekwafika no-COVID-ke awusayishiyi i-ID yakho, cabanga nje base khona u-COVID. Wonke nje amadokhumenti Wonke adingekalayo amadokhumenti. uma ngihamba. Kodwa uma uphuma akho madokhumenti atheni afunakalayo. Sekuyimanje ngenxa ye-new normal awusayishiyi i-ID yakho ngoba bayayidinga u-COVID ntontoni. Okunye nokunye sokuxoxa uma sibuya ngapha. Soft Life, Ukhozi FM TV. Jay, when we were watching Simunyamara, we were dancing mobile had a room divider. Unsere Klassik verhört mir like Ostjung und Lackerschei. I was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Giyani. Hotspot Sally says mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. On the real though, paying our TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Siphinde sikwamukele Ukhozi FM TV mawukuthi ungene lapha ku www.ukhozifm.co.za ufike kuthina ke namhlanje ngihleli nosisi wami uSimangele wakamemela uyakwazi ukuthi akuhlelele uhambo lakho uhambe ungena stress. Sikhuluma ngesoft life, sikhuluma ngezokuhamba indawo ezahlukahlukene ongayivakashela ngemali. Ngizothe encane kwamanje ngoba ngiyakuthemba kodwa sikhulume le ndaba yemali ngempela. Kade sikhuluma ngo5 star izinto ezwakala zibiza ukuthi ngayihlanganisa kanjani imali yokuthi ngithatha uhambo olunjena. Ngixoxele siswami umuntu njengami ngizezela umsebenzi ojwayelekile ngiyakwazi ukuthi ngithathe uhambo okade ulichaza. Uyakwazi. Uhambo before uthathe fanele uqale ulibudgetele. Like I said ukuthi kunezinto enjengo travel stokvel. Uyakwazi ukuthi mawuqala nje usuku udlala istokfela nawe unyaka wonke semali noma esokudla abantu benza kanjalo. Uyakwazi ukuthi uqale unyaka ubudlala istokfela sokutravel ukuze ukwazi uku-afforda le luxury noma le 5-star experience. But I'm not only selling the 5-star experience, like I said ukuthi i-5-star angifuni ukuqamba amanga iyalumela. Ifuna engathi ungaba umuntu osebenzile. At the same time asisho ukuthi mawutravela sekufanele ekhaya kulalwe kungasadliwa. Fanele ukuthi uma utravela ukwazi futhi ukubuyela back from your traveling ukwazi ukuqhubeka impilo iqhubeke usuke uyejabulisa lapho encebeleka. So ukuze i-traveling noma ukuphuma kube affordable kuwena, wena uqala uyibuke wena uthi njengosima okay mina ngikwazi uku-afforda imali engaka. Njengoba ngisabala ukuthi even thina masikwenzela i-package your transportation tontoni yonke lonto accommodation entertainment activities uyakwazi futhi uma ngabe ususho i-budget yakho uthi okay sima mina ngino 3.5 ngifuna ukutravel. Okay siyazi uma ngabe uno 3.5 i-self catering leyo. Uma ngabe uno 3.5 futhi uba ngcono uma ngabe nizohamba. Inye into eyenza i-traveling ibe cheaper noma affordable is ama-group traveling. Uma uhamba as an individual kuyalumela. Kuba ngcono uma ngabe nizoyenza as a group because amanye group siyazi ukuthi okay ngale 3.5 yakho siyakwazi ukuthi sibhuke i-lodge ezosithatha thina nabangani bethu abawu-10 or sibhuke i-guest house ezosithatha thina nabangani bethu abawu-10 as long as uSimanga usi-arrangele i-transport asi-arrangele i-accommodation nama-activities. Mina-ke ngibe sengiphuma-ke kwama-meals ngoba wena i-budget yakho ithi 3.5 ukuze ukwazi ukuthi utravel ube affordable. Angiphume kwama-meals ukuthi ngingakulumeli ngingayiceli futhi nami indawo noma ngifuna ushef ozokuphekela cha uniyi-prepare nina nalapho uma niyi-prepare as i-group it's part of
i-team building, it's part of getting to know each other. Kuba mnandi nakhona wazi ukuthi samangani siyavuka ekuseni, the group yenza i-breakfast, laba they dealing with i-lunch, siya-networker at the same time, we're getting to know each other very well. So nje kade ngisho ukuthi i-budget yakho, you have to be open with us ukuthi okay, i-budget yami imi kanje, because it's pointless ukuthi ngigijime ngiyokwenza i-package ye-5 star kanti wena uyi-2 star. Hayi kabi kodwa ukwazi uku-afford i-2 star okwamanje. Mawusaqala vele uqala kancane then you grow big. Yabo. Ngiyayithanda leyo ukuthi akudingi ukuze ube negidigidi zemali ukuze ukwazi ukuphuma. Uqala ngalokho nakho. Enye into esingiye ngi-introduce ukuze umuntu uthole ukuthi usekhaya uyathanda ukuphuma, uloke ebuka uSmile poster ephila nje soft life. So enye into engiye ngizama ukuthi sivele senza ama-day tour. Kulama day tour ngifuna at the same time uyijabulise njengomuntu osebenzayo. La suke ngi-include mhlawumbe i-package izobe include your boat cruise, your 1 hour boat cruise. Then after the 1 hour boat cruise siya kwi-hotela, your 4-star hotels engeke kwasebenzisela eThekwini, engeke kwamention amagama azo. You have i-buffet uzwe leyo feel yokudla nje ehotela. Then after that uhambe uyokwenza i-massage. Sekuyi-day tour yakho usu-experience into engakanani ngemali encane kanjani. Ubuyela ngekhaya nje. Ubuyela uyekhaya uchithe kahle usuku lakho, umzimba wakho unethezekile. Then manje sisithola kakhulu-ke abantu sebeyithanda i-hiking. So naleyo usuvele sesibona i-opportunity okay nayo i-business la umuntu benzela i-day tour yakhe ukuthi okay I provide the transport ezonisusa ayikuthatha ekhaya mangabe suke kwi-package kanjalo. Siyasho i-pick up point ethu ukuthi okay mhlawumbe sisukele at the Royal Hotel, sihlangana lapho, then sesiyasuka-ke siya kuleyo ndawo le sofike khona senze i-hiking yethu. Mhlawumbe ithi mayiphela iphelele la kuzoba khona ne-waterfall ususa kancane umjuluko. Then after that we have a split braai naleyo group leyo, we dancing senza konke. Seliphelile usuku lakho, isiphelile i-weekend yakho usuyijabulisile usunethezekile. Asiyekeni kuma-do's and don'ts okuhamba, izinto ekumele sizenze noma sikhumbule nezinye izinto ekumele sigweme singazenzi njalo uma sihamba, uqinisekise ukuthi uhambo lethu luhamba kahle. One, mangabe uzotravela mhlambe outside of your province, uhle ikakhulukazi ubone your travel doctor. I-travel doctor ngisazi ukuthi into yabelungu, nami ngiyibone late ukuthi ngiyashayeka mina kakhulu as a tour operator, ngizothatha umuntu ngimuse endaweni, ngiyangilahlela igama lale ndawo, kodwa la uthola ukuthi kunomaskito abazothi mase bemlumile abuye. Yes. U-travel doctor kusiza lapho ukuthi uyakwazi ukunikeza izinto zokugwema lezo zinto ey'kanjalo. Akwazi u-travel doctor futhi ukutshela ukuthi wena u-allergic kwini nani. Singathi mase sesifika lapha sesibona ukudla sekumnandi, wena usumilita konke kanti ukube ukumbonile udokotela ubezokutshela ukuthi awukwazi ukuhlangana nokuthi, noma nami ngihamba ne-first aid kit yami nantontoni, kufanele ngazi ukuthi lamaphilisi mhlawumbe engizokunika wona uma uthi usuyasiniza, ngazi ukuthi awakulimazi wena lawo maphilisi lawo. Yes, sekwaba i-joke manje lelo customer lama hotel liyabuka seliyazi nalo sekuyi-joke ukuthi sake sahamba nalo i-seafood. Ngiyayithanda i-seafood. Adle nje kube mnandi. Then the next minute siyambona sevuvukela amehlo amalo asesolweni kanti akazwani khona fish akazwani nawo. Yabo engathi ungaqale uyadinga ukuzazi ukuthi yini allergic kuyona. And the do's, one, fanele siqale si-check indawo esiya kuyona ukuthi i-climate yakhona ikanjani. Uzodinga your hats, your sunscreen, your sunblock, ntontoni, ukwazi ukuyihlinzekela nje. Like I said ukuthi bengiyibala izinto ihotela likuprovide ngazo, but nawe khona nawe ufanele ukuyiphathele, niyamithana nalo leyo ndawo halfway. Khona izinto abaprovide ngazo, khona nawe izinto ofanele uyihlinzekele ngazo, like njengo-sunblock, izinto ey'ncane kanjalo. Siswami sikuningi ususishiye nakho namhlanje, sengifuna ukuhamba ngiye laphana kwi-trip, kodwa-ke soxoxa afterwards ukuthi sisuka lana siyaphi. So umuntu odinga usizo lwakho ukuthola kuphi kanjani, uma ungashiya nje nemininingwane yakho? Okay.
Ngiyatholakala ku-Facebook naku-Instagram at Kwambali Tours. Then our contact details, it's 063 970 3360, both on WhatsApp naku-call. Ngiphinde number, it's 063 970 3360. Ama-socials Kwambali Tours. Ngeke ngikudedele ngakubuzile ukuthi zithini ifiso zakhe, ithini i-bucket list yakho? Sonke sine bucket list. Ngifisa ukuya endaweni ekuwukuthi noma ngifisa ukuyobona into ethile endaweni ewukuthi ezweni oluwukuthi. Lo umuntu uma umbuza i-bucket list yakhe ukaqhamuke sesho indawo overseas. Mina nokwami ngithi kuyahluka ngoba as much as I'm traveling, but this is also business. As njalo ngitravel, I'm also learning ngendawo. So akusizi ukuthi ngiphume ngiye overseas ngakayazi i-country yami nendawo engiphuma kuyona. So ngisa explore i-domestic travel, indawo ezila eKZN. Khona enye nje luxury fanele igade lo package engifuna ukuyenza because ngisanegotiate nomuntu wakhona. Ithiwa Isiweli Luxury Resort, Ladysmith. It's so beautiful, you must Google it. Hayi shuthi siyohlangana khona. Yes. Usibangele wakamamela Kwambali Tours ekade sinaye namhlanje. Ngiyathemba ukuthi uyithokozelile le episode wakazi ukufunda okuningi kwezokuhamba. Mina nawe sophinda sihlangane futhi na kanjani. Ukhozi FM TV asibonane futhi.